kanje yabo le amashangane bewayizwa ukuthi kuyaditimela ngovu ayizwiwa yimi namhla yese sikuyabanda izinto esizenzela nina cabanga silethela entertainment bese unsubscribe Mrangnandaba Dumelang Sanbonani. Hello my beautiful people, welcome back to another exciting episode of Speaking Frostan Diski podcast. As always, we're bringing you classified content, same vision, same mission, different location. And as always, once again, I'm not alone, never alone. I'm with my dog Nchaka. Niyazi nginiphethe mejali anononga ngazi sazongazi bafethu uyazi siphethe ukama behind the cams siphethe uJody behind the cams asiphethe nenye ke izinja zakhona wathi umsheke shekelela wathi umshayi waso uthi ushaya ina sazi but ke namhla se groundini bafethu ethwathwa ema12 ku Scopo Games ne ya Scopo Games banda kanje yabo njenga kubanda kanje se groundini baceda usubscribe isikhokho why mara anyways asilwi go to our YouTube channel Speaking Frostan Diski podcast, go subscribe, share, turn on your post notifications so that every time we drop a video, you're already notified. But challenge, yeah, we are about Speaking Frostan, follow, comment, ntwana, sikuphethe, yeah, usitshela ukuthi ufuna bani next, sizomlanda wherever la khona, thina everywhere siyafika. UseZimbabwe, we are there. Ufuna ukama philati ngale Orkant, we are there. Gcwala sikuphethe. Next week World Cup, so interview Rilo Nombokazi. Khona kanje. Yabo kube nambe kuthiwa ngiyagunda empilweni ngabe ngisithathile lesi cela ujike jika uthi ayish please introduce yourself kuma viewers wethu ngegama lakho nesibongo sakho neteam ebekade uyidlalela namhlanje. Hayi igama lami usanele wakanqumalo ngidlalela iMhlophe FC. Okay, so manje Sanele uqale nini ukudlala ibhola and yini into elakenza ukuthi udlale ibhola? Ngiqale ngo2010. Ibhola ukuthi liyangiqoqa ezintweni eziningi ezimbi. So cela ungibalele umlando wakho yabo webhola up until la ukhona manje ama teams okade uwadlalela. Bengidlalela iCFC ngaqala ngimncane. Qala ngimncane kakhulu ngidlala nabantu abadala. Kuze ngifike kulezinga lele sengigulo manje. Oh, uqale khona lapho nje. Right. So imapha ama player or player ongafisa ukudlala nalo o ongakazi udlale nalo? Hey. Ngathi usihle Madonsela. Usihle Madonsela wakuyiphi team? Udlalela nangi Amalakazana. Alright. So mawubhekile la epolini egroundeni kahle iyiphi iposition enzima? Enzima ngisho ukuthi ukudlala phambili. Ukudlala strike. Why ucabanga ukuthi ukudlala phambili konzima? Kunemsebenzi eminingi ufuna ukubambe ube strong. Ufuna ukuzama ukubuka nampala ukuqondisa ipalini yabo. Okay. So manje ngizokubuza kulesi siyithune ukhethana ukuthi ucoach akusubstitute first half or akubench imatch yonke. Ngakhetha between lesi siyithune. Ngone ngisubstitute mase iguqukela. First half. Yeah. Ngicela ungena sengithi mhlambe 10 minutes game iqalile akushintshe or bench. Hayi ngeke akwenziwa kanjalo ngivumeli lokho. Akuvumeli lokho. Akuvumeli lokho. Ngeke. All right. No, okay. Manje ukuthi ngine injury. Oh, right. So imapha amagama ungawathanda ukwasho enganeni encane ebukele phezulu kwakho or like efuna ukudlala ibhola naye? Ngathi mina ngicela ilandele lokho esikwenzayo nathi. Ihambe ngolayini wethu lo esihamba ngawo nathi. All right. No ngiyabonga for isikhathi sakho Bhuti. Ngiyabonga na. Thank you.